uMakhubela wehlulekile ukuphendula insolo abekwezona nokuyizinsolo ezazibhalwe encwadini efungelwe ezinyangeni ezicela kweziyisithupha ezedlule. Utshela ikhomishana ukuthi umoya wakhe awukho esimweni sokuthi avele kulesi gcawu emva kokubandakanyeka engozini yemoto. Ijaji uTintswalo Makhubela wanindeka ebufakazini obedlule obethulwa kule khomishana. Yize yazi kahle kamhlophe imigomo yezomthetho elandelwayo ukubambezele ukunika ummeli wakhe umyalelo wokuthi acele ukuthi kuhlehliswe ukwethula kwakhe ubufakazi. Usihlalo wale khomishana utshele ummeli kaMakhubela ukuthi asinasisindo nhlobo lesicelo sakhe nezaba azibekayo azizwakali. Leli jaji kulindeleke ukuthi livele kulesi gcawu esontweni lokuqala lenyanga ezayo, kanti ikhomishana iyalele ukuthi akuthi kushaya lwesithathu umehluleli uMakhubela ebese ithumela incwadi efungelwe ezibophezela ukuthi na kanjani uzovela kulesi gcawu azophendula ngezinsolo abekwazona.